Woza nendlebe ngize nendaba. Asheke awumadoda. Yabona into engijabulisa la ukuthi umuntu okhulumayo firstly is not Zulu and secondly is not a member of MK. Yabona lezi zinto ziwu2 zingijabulisa ukufa. Zingijabulisa ukufa. Ngiyajabula mangabe nani seniyambona. Awukunini silishumayela leli ivangeli sithukwa. Saze sathukwa eSouth Africa. Sithukela ukuthi sithanda iSouth Africa. Asithandi iphathi ukudlula iSouth Africa. Sithanda iSouth Africa ukudlula iphathi. Sithuka abantu abathanda iphathi ukudlula iSouth Africa. Basithukela ukuthi thina sithi ubaba wabo akehle manje usemoshe kakhulu. Ngoba lo baba wabo wenkomo lo akasithandi thina. Uyithandela imali. And the sad part ukuthi siyezwa manje ukuthi kungane esho lento akayisho ngama Nigerians. Bathi ubaba wenkomo lo ukoloda iMTN. Angithi yena uhambe eba nama shares all over. I don't know the story behind that, but engikuzwile ukuthi ukoloda iMTN. As we know ukuthi MTN ikhona kuphi eNigeria and it's huge that side. So bese kunalento ukuthi ngathi bafuna ukuyikhipha iMTN lapha. So njengoba befuna ukuyikhipha iMTN, yena njengoba ekoleta iMTN useyozincengela kuphi eNigeria ngokuthi athi uyavula eSouth Africa uvulela ama Nigeria ukuthi maweze without passport. Lento ke ehlala ikhalelwa iEFF. Uthi maweze without passport eSouth Africa. So ukuze bengizokhipha iMTN. Angazi uma ngizwa. So ke ilaphi indaba? Ilapho nje indaba ngani zakwethu. Ubaba wenkomo lo usomabhiliyoni. Ubaba wamamiliyoni ngaphansi komatrasi. Uyakweleta. That's the problem. Ukuthi azozi athi abantu esikhala ngabo kakhulu ukudlula wonke kahle the whole world is complaining about Nigerians. Kwezinye indawo ama Nigerians awasavumelekile ukuthi angene. La eSouth Africa kuthiwa beze ngoba umphathi wenu is very competent. He's the best president ever. Uhlula o president laba abanye bakwala amanye amazathi ama Niger bawafuni. He is the best according to you guys. But according to this guy Uviwe, it's a different story. And according to me as well, ngithi ubaba wenkomo baba wenkomo akasithandi. Angikhuluma ngathi thina esisokolela ngani zakwethu. Angikhulumi ngabantu abami kahle. Cha abami kahle ba right. They are protected because vele isystem kakhulu ibheka bona laba bami kahle. Wena nje opatanisayo okanye ungenalutho ayikubheki isystem. Ayikufuni ukubona. Wena nje you must remain a consumer waya. Injalo nje leyo nto. Lokho nje kanza kwethu akukuningi kodwa nje ngiyajabula mangabe senimbonile nani ukuthi lo baba lo umdayisi lo awumthengisi lo akaqali ke manje ukuba umthengisi waqala kudalo siseku apartheid sisephakathi shiqa ku apartheid waqala lapho ubamdayisi lo baba usazoqhubeka futhi abe umdayisi nje kuze kufike u2029 lokho bomdayisi nje ngoba vele there's nothing that he knows more than ukuba umdayisi.